Kunjani-ke lapha ningasaphumelelanga? Eyi, into engayisho nje kwakubuhlungu kakhulu ngoba sasinamathemba ukuthi njengoba sasiphume uNombolo 2 lapha sasihlala eBhambatha nalapha emqatsheni sisafike sithathe unumber 2 noma siqhubekele phambili. Mangathola abazali lapha kwakho, yini ungafike uyicele kubona ukuze balekelele kulento esiyenzayo kule midlalo esiyenzayo lapha emathendeni ukuze ibe impumelelo? Into engayicela kubazali ukuthi oqala nje uma izingane zicela ukuthi ziyongenelela kuleyo mdlalo loyo banganqabi. Nanokuthi ke uma sihamba abaseseke noma kuthiwa siyodlala endaweni ethile nje baseseke. Ninabo yini abantu abanixhasayo? Abo abanjengabantu ukuthi bayanilekelela ukuze nithole into yokudla, imali yokugibela, into ezikanjalo? Ngingasho ukuthi bakhona okumalumusana, ubhuti Mthobisi kanye noMalungile okuwubonaka abasilekelela kakhulu uma kuthiwa mhlambe sishoda ngemali yokuhamba, imali yokuthi sithenge ukudla. Besicela ukuthi nabazali basilekelele ngoba akuyona into yomalumusana omalumule njalo njalo, into yomphakathi.